Mthonga Phongose insizwa phansi emandaba enkandla okuyona esifake ku2024 ngengoma umjolo kuzani makata zidudla bakudle intolo qedeke khona ke ngosana bethunga manje nalithi uyaphila kodwa insizwa ziwa zinsizwa kunjalo nje uyaphila lapho Magcwabe awukuyonke ihamba kahle baba khaba kanjani kuwena wena kamavovo mumbo khanya maseswini kubhela wena wala nomuntu awuwena ngokhombila hey akasamoyizeli kanje akasamoyizeli mfethu indaba ithinta ingoma ehlukanisa unyaka namhlanje uyisihambele sethu esibalekile isihambele esiqavile uzola nomkhomelo wakho owahlabana ngawo ngengoma ehlukanisa unyaka kusho ukuthini kuwe lokho njengeciko engizokusho nje ngizoqala ngibingelela abalaleli bokhozi FM ngibingelele zonke izikhulu nabonke abasakazi bomsakazo bese ngibingelela abalandeli bomculo nama Blue Nation ngokukhethekile kuzona zonke izinkalo njengoba sinama branch angaphezulu kwa 70 ngifuna ukusho ukuthi lokhu kusho ukukhula nokufinyelela nokuhamba kwamaphupho ami engangivese nginawo ngongena emculweni ngoba ngathi bangena emculweni wayethi uMakabela angisona isimenye emculweni bese ndinansi imshungu ngisho ukuthi ke nami njengoba ngila emculweni angizili ukuzodlala kodwa ngizosebenza ngizoqopha umlando egameni lami ngoba imlando iqoshwa ngiqopha unyaka nonyaka so ke ngifuna ukusho ukuthi lokhu uhambe emaphupheni nami kusho ukufezeka kwezifiso zami namhlanje ngifisa ukuqala ungena emculweni unyaka wesicisho ihlala lesibili akusho kanjalo wehlukanisa unyaka yes umculi wokuqala kaMaskandi osehlukanisa unyaka amahlandla asaba amaphili lokho ngempela kukodwa nje kusho ukuthi umlando uqophekile eNingizimu Afrika ngaphansi kwendima kaMaskandi bekukhona lokho kukhuzana kuwe mangabe ubheka ingoma ebezilapha ku top 10 bekukhona ukuthi ungasho udlo umhlanganiso ehlisweni yakho ngosuku lokuqala nje ngiqala ngivela ukuthi ngiqokiwe ingoma ngiqokiwe ekubeni ibe ingxenye yengoma engasihlukanisa unyaka mina ngase ngiwinile ngalokho ngoba ngiyazethemba kakhulu kumele uqale uwine wena qobo before uzoqala icampaign ngoba ngangazi ukuthi ama branch ami nginawo ayazimisela hayi kancane ungathola isimanga ukuthi abalandeli bami bebenza ama video nabo bebecela abantu ukuthi abavote nami ngithi ngenza ama video nabo bebenza ama video kwanabo nabo bebehayi campaign bavele bebe yimina bonke beposte zonke indawo yini kwenziwa yini lo uthando lomculo ngoba ngike ngathi mangikhuluma kwenye ama video ami ngathi mina abantu abangithandanga ngokuhlangana nje nami emgwaqeni basebenza siyathanda baqale balalela umculo wami wase wakheleke enhlizweni zabo yonke into enami baye bethi kuba siyakuvotela ngoba sifisi ukuthi uphela amandla kufuna ukuthi uqhubeke wenze lento oyenzayo ukusijabulisa ngoba sibone ngathi uma ungadliwa mhlawumbe ungadikubala uvela ungasasenzeli lento emnandi kangaka esiphilisayo nesijabulisayo kunjalo emva kokunyaka sehlukene Dlamlenze kuye kwaba khona umsindo obekhona cishe abanye abathandi bomculo benganelisekile ngokuthi ingoma yakho umjolo ihlukanisa unyaka lokhu kufike kanjani kuwe njengomnini wengoma okuyiyona ihlukanise unyaka ngoba ngesibaleke nje ube khona umsindo anobe khona no engizokusho nje ukuthi umsindo ngujwayele naseklasini babebhala kakhulumayo ngoba umsindo vele sikhule ngawo nje umsindo hlezi kunomsindo la khona abantu kuba khona umsindo ngoba umunye nomunye usuke efuna ukuwina noma ngabe kwawina abani ngifuna ukutshela emva ngoba ukuthi ngabe umsindo waba khona noma ngabe kuthiwa ubani owawina ngoba phela istage esikhulu lesi ngoba mawuzobheka abanye bokuboza kwethu esasinabo kwi top 10 babe nominated kwezinye iteshi kodwa awubangabikho lo msindo owaba khona makuthinta ukhozi lokho kukutshela ukuthi ukhozi lunamandla ngoba wonke umuntu usho ukuthi ubebhekela umncintiswano walapho ukhozini so ngifuna ukusho lokhu ukuthi abantu bakwethu uma becela kuthiwa abavote abantu abavote angeke ukhozi lwenze icorruption ngoba lokhu ukuthi abantu befuna ukuthi kuwina ingoma abacabanga ukuthi yona akufanele wina ngokubuka kwabo no phela manje sebefuna ukuthi ukhozi lwenze icorruption sibonga nje ke ukhozi ukuthi lungabi ama-results amabi lokuthi lwenze i-corruption luwinise labo abavote kakhulu kuyisifundo kweleso ukuthi wonke umuntu uma kuthiwa abavote
akavote ngoba into ezowinisa umuntu iyodwa ngoba khona ukwedelela enkundla ezoxhumana khona ukuthukuza khona ukuthukuza ukuthumela iSMS usuku uthumele uvala umlomo le kwenza abantu bancenge kangaka uma ngabe ungenela umncintiswano noma ngabe imuphi yini usuke kwenziwa yini mhlawumbe usuke unovalo lokuthi mhlawumbe ngahle nawini la noma kungahle kuphazamisa igama lakho njengokhuzana ukuthi mhlawumbe ugcina ungasaphumelela ngikhule mina ngazi ukuthi ngingashaya induku mina emakhaya ngoba ngobe induku uyazazi ngingakhomba umgangela lensizwa enovalo yona ibiwina ngoba yabona ngisho coach yabona kufuneka mawuphila umuntu ube nayo into ethi ngiyinsizwa ngiyakhona empini kodwa ngenzeka sengishaye ezinsizwa so ke angibambe iqini so ke into ethi uma ngibona i-top 10 akekho nomncane into engimthatha kancane kwi-top 10 wonke umuntu lapho usuke ngawudla inhlanganiso so ke uma ungibona mina ngicampaigna usuku nosuku imini nobusuku nango-1 ebusuku ngangemvumo ngo-1 ngithi abangalele bakwethu ake bewafaka ngoba impela hayi uyiphele endlebeni ngithi nje ongalele njengamanje ngicela awafaka ngoba ngihlonipha abantu engikhathwe nabo uyamshaya umuntu omhloniphayo kodwa uyakuhlula umuntu ongamhloniphi ingakho abantu bebadala benemlando baziwa ukuthi bayashaya beshawe izingane ngokuthi ucabanga ukuthi uzomshaya ngomlomo bese uzokushaya njalo wena ebesho akabona ngasenamandla so ke kubalekile ukuthi uhlonipha abanye abaculi leli suke ehlonipheni abanye abaculi uthi ngiyabahlonipha abantu abathembi bangashaya nabo bese ke uyakwazi ukuthi uyacampaigna bese uyawina kodwa uma ngabe ungacampaigni ungenzi lutho ikhona iplatform yokuthi campaign usukubeka abantu qhapheni nabo ithitha ukudlela amahlala bese bekushaya asibuye ke sizela endabeni ethinta u100,000 inkulungwane ezikhulu zamarandi ezizoba zisebhange lakho sikhuluma nje Khuzani ohlabene ngazo njengomqhomelo wokuthi wena obaqoqode bonke amakhandi ngomeni hlukanisa unyaka uzizwa unjani mfowethu ngifisa ukusho ukuthi ngifisa ukuphinde ngibonge ukugcizelela ngizolokhu ngibonge njalo kubathandi bomculo kaKhuzani sinama branch ahlukahlukene njengokubona nje donation nansayela ikhona abanye baye emsebenzini sama branch abaningi ahlukahlukene uma ngibiza abantu ko workshop ngibiza abantu ko GP zonke indawo ngisho Cape Town ngalo ngafika kule minyaka edlule ngiyobona ama donation akhona nangaphesheya kwezilwandle bakhona abantu bebe support ngale ndlela yokuthi bafisa ukuthi sihlabane njalo ngifisa ukusho ukuthi konke lokhu kuwina ngikuthatha ngibhekisa ekubalandeli bami ngokuthi bakubone kufanele ukuthi kumele ngiwine ngithi isandla sedlule ikhanda kuncane ukubonga kwami kodwa uNkulunkulu uyongibongela ngibonga kakhulu futhi namathole funeral ngoba ukuba lithiwa awalivulanga leli thuba lokuthi kuhlonyulwe ngabahleli kanjena so ke ukuba namathole bese uba noshintsho olungaka sihlomule sikhuluma nje siyolala sino 00 emavenge ngenxa yamathole sinokuthile no 00 ngenxa yamathole funeral ngiyacela ukuthi simshayile ihlombe ubaba uNala lokho akwenzile kukhulu kakhulu sishayile kakhulu yebo sibonga